Mina nguKhabo wakwaVilakazi. Ngisuka phambi kwaMhlanga eKwaga. Namhlanje ngokwesibili ngikhona la kwaBamdlovu. UBamdlovu bengimbona ku TV. Qala kwami ukuza ngizwe ngoAugust ngeWomen Conference yala ekhaya. Noma ngalahleka ngeze ngahlala kahle ngafisa ukuthi ngibuyele ekhaya impela. Kodwa ngesimanga sikaNkulunkulu uthi wayengithumela ngaze ngafika. Ngafika ke ukufika kwami ngathengiswayo. Ngahamba ngaya nalo ekhaya ngenza ngendlela ababengitshele ngayo. Ngafutha okokuqala. Ngaphalaza ekseni. Ngafutha ntambama. Mangiqeda ukufutha sengithi angigeze. Mangithi ngiyageza ayi akusesi umzimba wami lo nginani. Mangithi ngiyabheka ngiboni kodwa ngiyayizwa ukuthi kunenhlabathi emzimbeni wami. Ngibiza umntana wami oyintombazane ngoba nginomntwana oyedwa oyintombazane ngithi hayi mantomba ungene uzungibona. Awungithinte, angithinte. Hawu mama ngizwa ngathi inhlabathi hayi ngiyithinte ayikho inhlabathi. Ngemuva ngiyayizwa inhlabathi. Ebusweni ngiyayizwa inhlabathi. Vele benginayo into uthi mangivuka ekseni ngizwe ngazathi amehlama nedust anenhlabathi. Ngageza ngisakulake lokho ngathi ngiyochitha amanzi. Inhlabathi ikhona emanzini ebengade ngigeza ngawo. Ngiyayibonga ingilozi yala ekhaya. Mina ngingumama Angie Dibuke. Ngisuke Lens. Ekhaya la ngizalwa khona kuse Sterkspruit kwaKhiba. Mina uqala kwami ukuzala ngeza kwi6 to 6 kodwa yangiphosa yona ngeza kwiSaturday. Ngafica bomama ababili lapha yana. Mangithola bomama bathi mama hayi sekuvaliwe. Be isonto belingayizolo manje sichithakele. Ngenhlanhla kaNkulunkulu ngothando labo mama na laba phokehlezi khona laba mama. Bathi ngena mama uzoguqa nje uthandaze. uNkulunkulu uzokuzwa. Inkinga yami benginohlangothi lolu. Bengakwazi ukuphuma ekseni. Nemele ngilinde ilanga nomoya wasekuseni iqala. Lani ngiphumeke emini bengishaya linye ikhanda ngesathi leli lingasebenzi. Kodwa ukungena kwami la kwaba khona umehluko kwakhona lelo langa lelo. Ngabuya futhi mangibuya ngabuya ngeza kwiSunday. Umfundisi wathi nisukume niyothenga ama product lapha yana before nihlala phansi. Ngasukuma ngaya kosisi lapha etafuleni. Lapha efestereni. Ngabachazela sisi nginemalenga ende nginenkinga yeside lelanga. Liyabhena ene nenyawo zibhlungu ziyashisa. Abasisi bathi wangiphitswayi, wangipha nensipho, wangipha namanzi. Wangitshela ukuthi ngenze njani. Ngiyangama product. Okay ngalandela umthetho wakhona lo engunikeziwe for 3 days. Lelo tswayi elinye ngachela ngalo la endlini. Ngawaphuza amanzi 2 days. Ngangizitshela ukuthi mhlambi ngoba nami nginoshukela angithi mhlambi alwa noshukela ngaphakathi. Kanti alwa nezinto ezingaphakathi kimi. Ngawaphuza amanzi ngiqeda kulungiselela umntana esiye crash ngawaphuza ngekadla. Ngalala ngangadla. Ngagibela embedeni ngalala. La ngaphansi engathi kuphuma amanalithi la eqolo. Ngagula same time ngingazi ukuthi kwenze njani. The following day futhi ngawaphuza. Mangwaphuza lamanzi ngihlezi nendoda nami ihlezi buka iTV. Ngithi man ngiyagodola. Ene kuyashisa endini basi uhita. Ngathi anikhiphe enye ingubo ningembathise ngiyaqhaqhazela. Bangembathisa abantwana. Angazi ukuthi aphela nini lamakhaza ngazumeka. Suka lelo langa ngasukuma. Ngaba umuntu ngakhona ukusebenza kwami ukwenza izinto ebengakhona ukuzenza. Amandla la ekhaya yasebenza. Ngicela ningawathathi kancane. Nami umfundisi ngambona eTV. Ngathi yabona abefundisi base TV ngijwayele ukubabona. Nganginokhazini wami wayehamba abafundisi laba base TV bonke. Ngathi kodwa lo wokugcina engimbonayo ende ngiyakholwa uNkulunkulu unginikeze yena ngiyophila lapha yana. Hallelujah. I've got testimony. Since we came from Durban, I see miracle.
Even last month, I was given testimony that I built a house within 3 weeks. But now, I'm having a big testimony. Last month, I bought a Ford Bantam Buggy. So for this, I want to thank God. I want to thank our apostle. I want to thank the whole congregation for your prayers and for your support. Shalom. It's happening live. We are here, right here at the Arena of Liberty and Solutions in Joburg, number 8 K Street. You can visit our church every Sunday, 10 a.m. We are here. We are praying. Miracles are happening. Sekuyakanya, abuseko bunzima. Shaisanja kakhulu mkhulunkulu. So kile ka ya ko Motlhakeng. Go tlele apostoleng Ndlovu. Wa utota ka 10 ko Motlhakeng. Be ke ya ko teng ko Motlhakeng. Ka fta ka ya rapella. Las ne ko pwa ke tlhogo e shapa sin e shapa e topya ke tlhogo ba re an rapella ke ge e fola nya e fola. Ebe gape ke tla mo. Ke tlo reka di product. Ha ke reka product ke ile ka reka kerese. Ya 15 rand. Ha ke fetsa ka reka 5 liter ya metsi. Karika kerese ba re rapela after 7 days eo ha fetsa wa itlogela ituka ili 1 ka itlogela ke ntse ke rapela bana ba ka gona le ngwana mo na sa bereke a dula ko Venda ba re ba itsa di catering le mochari ba mo patela sa khone go raka tlo ntsha pota ka montlung ka mo ma modimo a bankaraba tsa se le ke re ke fetsa kerese le e fela bile kerese ke maybe ke bulela gore maybe modimo o kena tseba Kante ngwane ba mmitsa ba a tlo tsa uniform a tlo bereka ke a leboga di product tsa Shalom ka tlo reka 5 liter ya ke fetsa reka 5 liter phakela ha ke ke lungwa ke silo ka mompeng ile di mpatsa ka ne di rurugile di lekana go re ke sa khone go nna ka kontlu ha ke inama ke re ka fiela ke sa khone ga ke re ke a lola bete ke sa khone go a lola bete ke itse ke iphulula fela so ke re ke lo dula ko down room ke memele le theka le lempai ha ke fetsa go nwa metsi ya ke ntse ke ana phakela every day phakela ka o tlo re ya no metsi a bereka ya no le mantwa ka na se tsa le botlhoko ke pala le go tsamaya le bosoga ke re ba le society le peina mare modimo a nkarabela metsi a nthusa go kgona go konma ka ke chiftisa di raka go nne se kono mo ntlung ke a leboga Shalom ya apostoleng Ndlovu ka mo ntlung